Hello and welcome back to my channel. Sanibonani, namuhla sizofunda amagama esiZulu mayelana nemvelo, izilwane, nezinto esizibona uma sivakashele ey'ndaweni ey'njengama-game reserves. This dialogue will help you the next time you out camping or in a game reserve. So are you ready? Let's start. Bheka, nali itende. Itende is a tent. Itende indawo esilala kuyo uma sihamba siyokhempa. Eduze kwetende kukhona umlilo. Do you still remember what umlilo is? Let me know in the comments. Umlilo usinika ukukhanya nemfudumalo ebusuku. Le phansi sibona idwala. Idwala ilitshe elikhulu. Idwala is a big rock that's deep in the ground. Utshani bumila emhlabathini. Bheka, nasi isilwane. Animal is isilwane in isiZulu. Isilwane sihlala endle. Lesi silwane idube. Idube linesikhumba esimhlophe namabala amnyama. Hawu bheka umuthi omkhulu. Tree is umuthi or isihlahla in Zulu. Umuthi unamakhasi aluhlaza. Kude le sibona intaba. What is intaba? Let me know in the comment section if you know what intaba is. Intaba iphakeme kakhulu. Phezulu esibhakabhakeni sibona inkanyezi. Inkanyezi is a star. Inkanyezi ikhanya ebusuku. Bheka, umuzi. Umuzi is a home. Lapha sibona ibhasi. And the bus is ibhasi in isiZulu. Ibhasi lithwala abantu. Nansi neloli futhi. Iloli is a truck. Iloli ithwala izimpahla. We have come to the end of our video. I hope you've learned something that you'd share with someone when you go camping or going to a nature reserve. Ngiyabonga kakhulu ngokufunda nami namuhla. Ungakhohlwa ukuthanda le video, ukubhala amazwi nokubhalisela isiteshi sethu ukuze ufunde isiZulu nsuku zonke.
Don't forget to like and subscribe. Nisale kahle.